Ngiyanibingelela emakhaya, ngibingelele wonke ngomhlaba wonke. Mina nguMasikhosana Mathunzi, usabatha la ekhaya eVumanga. Sibuka la ekhaya kuhle kumnandi ngoba silungisela inkosi yethu uNyazibizulu. Njengoba luzodlula liphuma ngapha emcimbini walo njengoba lihamba amagumbomane omhlaba. La-ke thina-ke siye senze imbondo, sihambise esondelane ngoba sithanda ushenga. Zonke izinto esizenzayo bese sihlanganisa ney'mali kanjalo ngoba uma esezodlula njalo baba uma edlula la kuye kube ukuthi siyalungiselela ekutheni kube la kunabantu abasha inabasha yoNyazibizulu. Kusho ukuthi lucelile nathi luzohlangana nathi la manje nje sishaya imali yasimnandi. Ngaleyo ndlela leyo ayikho into engenziwa ngothando. Siyamthanda uShena. Cela uNkulunkulu wasebuhleni asandisele ukuphupha insuku zokuphila. Amen. Sanibonani, igama lami nguNojabulo Wangema, uhlalo walapha ekhaya eVumansempeni. Namhlanje i-visit inkonzo yabantu abasha, silungiselela ukudlula kukababa. Ake ngibingelele. Siyabonga Zwide ukusinika ithuba lokuthi sichaze ukuthi i-visit yalamhlanje mayelana nani. Mhlawumbe mangaqala la ukuthi ayikho into enkulu nebalekile emhlabeni wonke jikelele ngaphezulu kwashembu uNyazibizulu. Inhloso ngqangi yalamhlanje njengenabasha sine visit ukuthi sisondeze abantwana kuNkulunkulu. Njalo medlula uNkulunkulu la kwaDukuza kunezinto ezinhle esuke eqhamuke ebantwaneni. Kuyizipho njengoba sazi ukuthi kule nyanga kaJuni uNkulunkulu uzophinda futhi anyathele la kwaDukuza. Uzobe ezonyathela into eziningi, ukuhlupheka, usizi, kukona konke sibhekene nayo njengentsha, ikakhulukazi ungasebenzi kwentsha, ukukhulela kwentsha isisebancane, nezidakamizwa ezidle lubi kakhulu entsheni. Sizothi uNkulunkulu siyacela shembe ingcwele uNyazibizulu ukuthi ingane lezi uyibiyele ngothando lakho, zingangene ezilingweni zokuthi zizengene ezidakamizweni nalezi zinto ezingalungile. Kodwa konke lokho sikwenza ngama-visit ukuze kwazi ukuthi masiza phambi kwesihlalo size nento enhle uNkulunkulu ezomthokozisa futhi ayithande. Kodwa into enkulu kakhulu kunakho konke ukuthi njengoba sazi ukuthi intsha iyikusasa lobuNazaretha, ukuthi uNkulunkulu uma efika nangabe kuphi nangabe kumaphi amagumbi la ekhona la kusekukhona khona intsha, uNkulunkulu abone ikusasa lobuNazaretha ukuthi likhula kanjani futhi abantwana bayiphatha kanjani, futhi bese gcizelela uthando kakhulu enhlizweni zabantu abasha ukuthi kusasa baba ngabagcotshwa, kusasa baba ngabaholi, kusasa bakwazi ukuthi balwele ubuNazaretha lokho siyibona namhlanje. Ngiyabonga. Amen.
sizonikeza elinye ithuba ukuba sibe sendaweni yakhe sihlangane simdumise. Siyawubonga ke lo nhlahla ke uNkulunkulu sethe wayehlisela kuthina nemndeni yethu yavuma ube sibe phakathi kwale ndawo sizoyikhonzela. Manje inkonzo yasemini izoba ngapha kwenhlasuthi yakuleli bandla enabasho intsha. Ngizocela nje abantwana benkosi ube sihlabelela nje ivesi elilodwa bese sidedelana. Sobamba isikhathi ke ngoba siyazi abantwana benkosi ukuthi mningi imisebenzi sezodlula kuyona. Ngingaze sicintshelwe isikhathi. Ivesi elilodwa nje bese siyadedelana. Hlala phezu kodaba. Inkosi akuyibusisa. Ukuphakama kwami abe kuhle kwengcwele. Sabatha namhla Nkosi thokoza wena ngathi ngaleyo Sabatha namhla Nkosi thokoza wena ngathi ngaleyo Amen. Ngiphakama nokuyikhetha inkosi enhle onyazi lezulu. Amen. Le ndawo esimi kuyo ngisho ngakuthiwa ujwayele ukuma phansi kwabantu kodwa mase kuyilo mzuzu liyafika uvalo. Lolu uvalo luhle kithi thina abantu abasha ukuthi ehlale likushaya ukuze umsebenzi kaShembe ungawujwayeli. Ngoba waqala wajwayela umsebenzi kaShembe uvalo ungasabi nalo kuneyinkingo ozozidala. Angifisi ukushumayela namhlanje. Angikho muhle kushumayeleni kodwa ngizoyala. Ngiyacela nani bafowethu mase seniphakama seniphethe umbhobho ngiqinisekise lokho engihambe kona ekseni. Ungayiqi isigaba kusona. Uhamba ushumayele awushumayele futhi uma ukuthi wena uyintsha noma ukuyinabasho uyafakaza ngoShembe. Amen. Makwenzekile wangafakaza yala abangangawe ungagcina usishumayela ngoba ngeke uzumshumayeza ubaba nomama. Ngisathi le ndaba lena yokwesaba ukuthi kuna lezi zinto lezi ezikhona njengamanje. O social media na. uNkulunkulu uhlezi esho ukuthi ningangifaki ku social media. Ngoba kunenkinga engenzeka nje ibe kanje ukuthi uthi uyamfaka uJehova ku social media kanti khona umuntu ongafuni inhlobo nje uNazaretha bese yamthuka uShembe. Uma sethuka uShembe ubani ozokwazi ukumgeza uNkulunkulu futhi ubani owazi ukuthi ugezwa ngani. Kunento kanje nakhe. Ngiyacela ukuthi njengoba siyintsha sikhula ukuyala nje angishumayeli. Nansi izinto ezimbili engicela ukuthi wena umuntu omusha uyisabe. Lisabe ihlazo. Ngiyacela usabe ihlazo.
akuzongisiza mina makhosazana nani enhlasuthu ukuthi ngithi kanwani phelelani nina nibe nensani nenasuku elihlaza kube kuhle sikuthathe siyokufaka emazweni mawufika lapha emazweni sithi siyakubona ku social media usugqoka ibhlukwe lisabi ihlazo uma kungani ungamele ukwenze konke lokho ingenxa yokuthi ma usuthathe isifungo sokuba yiNazaretha ngisho usuhamba wena nkosazana kuthiwa nangi umuntu wakaShembe nangu Shembe uShembe uNkulunkulu kunalento lena engamele siyenze kunalabantu laba ngiyacela kobaba nakomama isicelo nje lesi ngisicela kubazali bami engibathandayo kwesinye isikhathi ukuthola ubaba uyabusisa bese ethi ngegama lenkosi enkulu umprofeti uShemba asimlandele umprofeti thina asimlandeli nje umprofeti abaprofeti yilabo abazohamba bayokutshela ukuthi thenga inkukhu uthenge ini asinaye thina umprofeti la sinoNkulunkulu ngoba uShemba uNkulunkulu bonke labo profeti abakhona emhlabeni badala oShembe ngoba yena uShembe eUNkulunkulu amen siyacela ukuthi ngoba le mfundiso lena deyingena kube sangazi ukuthi thina uShembe ungumprofeti no asinaye futhi uNkulunkulu kaShembe sinoNkulunkulu nje ongonyazo lezulu nothi uNkulunkulu kaShembe uma uNkulunkulu ekubiza ethi woza athi cela thana ucelani ukuthi uNkulunkulu kaShembe akwenzeleni uyayifihla nje kuwe hayi ngoba engazazi ukuthi uNkulunkulu uyayifihla nje kodwa wena make wenza iphutha ubonaphi ukuthi lo muntu lena ngiphangi kwakho uNkulunkulu make wenza iphutha kuNkulunkulu akathi ngoba usuwenza iphutha kuNkulunkulu kaShembe uthi ngoba usuwonile uNkulunkulu sekuzoba nje akhipha isinqumo futhi akajiki kuso ngoba uNkulunkulu kunento kanjena ke ngifisa nje ukuthi ngiyale bese ngihlala phansi mayizalo inkosazane nenhlansuthi inkosazane izalwa ino 10 out of 10 inevelu wonke umuntu wesifazane emhlabeni uzalwe no 10 out of 10 inevelu mina njengonkosana wakwamakhaya ngizalwa ngino 0 out of 10 kusuke ngena velu umuntu wesilisa uzale ngena velu umuntu wesifazane uzale nevelu ngicela amakhosazane le nigcine wena nhlasuthi uyikhanda kanjani ivelu yakho uyikhanda ngokuthi wena uyikhandle ufunde mase uyaqala uthenga isite leyo site mayisegameni lakho uyaqala soku 3 out of 10 uyaqala uyagana ubekelela uyalobola uyaqala ivelu yakho isithi 7 out of 10 uyasinena esicabini unengane uyondla isiyaqala ivelu yakhe isithini 10 out of 10 ngoba nemsamo usuyayazi ukuyigcina nokuthi emsamo kugcinwa kanjani usu 10 out of 10 wena nhlasuthi well done usebenzile unevelu kodwa mongakakwenzi lokho yazi ukuthi isivelu yakho awakabi nayo ivelu wena nkosazana uzala umuhle u10 out of 10 unevelu phelele uqala nini kuyilozi velu uqala ngalesi sikhathi lesi uhlekela abafana bekutshela ukuthi uyakuthanda umfana bese ufuna ukufihlela abazali iyaqala isithi 9.5 ivelu yakho izokwehla njengoba ufihlela umzali nje sokukhona izifihlo nazo ivelu yehla akutshela lo mfana athi woza sambe siye eBhalitho siye Gateway ngiyokuthengela umese uqamba manga ekhaya uthi uyofunda iyaqala ivelu yakho isithi 8 out of 10 isiyehla ivelu yakho ngoba nalo owaziyo ukuthi wena uqamba manga ekhaya vele ivelu njengamanje yakho yena indlela akubuka ngayo uyajabula ukuthi uze kuye kodwa ivelu kayigcwele
ngoba uyazi ukuthi kunezimfihlo ezifihlela ngivini abazali bakho bese ethi asambe sekhaya ngesikhathi umetha asambe sekhaya uyayiqeda ivelu usiyaqamba wena usunobani usuno 4 out of 10 ngesikhathi kukhulela isingane kwesinye isikhathi akagcini ngokunika ingane angisho kodadewethu ukuthi abanayo ivelu banevelu bonke odade bethu ngoba kwesinye isikhathi badukiswe yimi badukiswe yithi kodwa akagcini ngokunika ingane lo muntu uzokunika nezifo okufuze ukube ulobole ngenkomo ezu11 njengamanje akakhiphile ngisho isente kodwa into akulobele ngakho kusekulobole nanesifo ngaphezulu yaqala ivelo iyehla uyakhandleka emzimbeni bese uyakubona umphakathi ukuthi la sisiyagula akekho manje umuntu osethanda ukukhipha inkomo ezu11 akhiphele wena kube sengazothi intengo yakhe ifumana ilula ngiyaniyala angishomayeli ngiyaniyala ukuthi igcina ivelu ushemba kuphe yona zithande uzokona ngoba ukona kwabekwa emzimbeni yethu kodwa qhuzuka bese uhlala la ubekwe khona uma uyiNazaretha asithi siwonile ubone kade ungazi bese ethi ushembe kuyanikelwa njengamanje kunikelelwa okwakhumuzi kunikelwa lento zakhe uvuka uyithathe ngesikhathi ude unikela uzigeza uba muhle ugqoka amahiya uyiphatha kahle singakuboni singakubabazi lapha nalapha iyaqala iyanyuka ivelo ngoba damosondela eduze kaShembe iyanyuka ivelo yaqala iyanyuka ivelo yebo ngeke usabo 10 out of 10 kodwa at least u7 out of 10 bafowethu ngiyacela bengiyala bengashomayeli ngiyacela sesisabe ihlazo imndeni esiganele kuyo musa phela nkosazana ukuthi uthi mo uya khona noma wena ntombi othi uye khona maqeda uthi mo ufika lapha sizwe kusekuthiwa wena usuphenye isidwaba waphenyela omunye umuntu musa phela ukwenze njalo ngoba sabihlazo lomndeni loganele kuwona lisabi ihlazo ngiyayala ngoba sinamakhosazana esethanda ukuqina khona manje lesizozwa kuJuly ekhethiwe ingane yakasibanibani bese siyajabula iphume ipost ikhona udwendwe sambe simphelezele udade simshiye sithi siyezwa useyabuya emendweni uma usubuya emendweni ziningi izathu esikwenza ukuthi ubuye emendweni angifuni ukwahlulela ziningi izathu ezinye zazo siyithi thina Hlatsuthi ehlulekayo ukwazi ukumphatha ukuthi umuntu wesifazane bese seze wangena esigabeni sokuthi ashiye ude adele unina noyise athi uzohlala nawe usuke seyinikele kuwe kodwa mina bese ngiyahluleka ukuhlangabezana nakho le Hlatsuthi sengizobeka ndalilodwa bese ngihlala phansi ngiyayala futhi nalapho sifundise make waqala wathola umsebenzi zintathu izinto efuna ukuthi mawuzenze nabazali ifuna bakuvume lokho wena Hlatsuthi yakhe indlu kini yakho indlu la uzokwazi khona ukuthi at least la ngizothi mangifikile ekhaya ngilale khona ibizwa ngelawo lakhe angikwazi ukuthi insizwe engakanani ukhulu uzuzukhulu impela kucaca ukuthi siyoba mpunga ekhaya kodwa likhi lawo kini mawusutholile umsebenzi qinisekisa ukuthi iholo lakho lokuqala noma amabili iholo lakho lesibili uyithenga yonke igrosa yasekhaya yonke ngisho ngakhona impuphu uphinde ukuthenga uyithenge yonke igrosa noma ungayithenga kanye ukwenzelani lokho ukukhombisa kubaba nomama ukuthi wema ngingakwazi ukumondla umfazi ungathi ungakazi uyithenga igrosa nakanye ekhaya bose uzothatha umuntu uzomondla kanjani ngoba wazi ukuthi kuthengwa kanjani
Awazi ukuthi kuthengwa kanjani. Awukaze uvele ukukhombisa kubazali bakho ukuthi kuthengwa kanjani noma kugrosa ukuthengelwa ikhaya. Kwenze lokho noma ikanye. Bese uthi uma uvakasha ekhaya bese uphatha uplastic. Ususe esigabeni sokuthi usungakwazi ukumphatha unkosikazi. Uma umthatha unkosikazi umfake ekhaya, uzomfaka kona leli lawo, akhule aqala ukuthola imikhuba yale ekhaya yokuthi le ekhaya uphathwa kanje umuntu wesisa kuyaguqwa kwenziwa kanje. Uphele 6 months usungakwazi ukuphuma ke ngesibusiso sabazali uyokwakha umuzi. Ngoba at least usubakho umsila abazali ukuthi uyakwazi ukondla. Bafowethu angishumayeli bengeniyala nkosibusise nikuswini. Sa Sangyaungena ephakameni esifimo sokusa Sangyaungena ephakameni amasango ayofule ngogo enakwami ngiyawamba wekuqabadeni alolo ohambo lwami elula esandla sakho olobusise ohambo yawamba bekuqabadele alolo hambo lwami elula esandla sakho olubusise ohambo ukuphama kwami makube kuhle phambi kwabangcwele bantwana benkosi lokuguqela ngumthokozisi waMagubane Valububi Temple eSakhamkhanya. Siyabonga kubaphathi bala ekhaya ukuthi masa abantwana bolusha noma sibuholi bolusha sicela ukuze sizobamba inkonzo yabantwana abasha lapho esihlangane khona ngokuba izinsuku zokufika noma zokudlula kamyeni seyisondele. Amen. Ezinye zezinto esiye siqhuqhumezele sinabatshu ukuthi noma ikuphi lapho esifika khona umntwana siyamkhuthaza ukuthi makuthiwa abantwana abasha bahlangene benzela ushembe okuthile ngesikhathi ushembe ethi inkosi nibusise kufanele nawe kukuhlupha ukuthi lesi sibusiso ngabe mina ngisitholile yini na, ngoba ushembe kunohlelo lakhe engalithatha ngokuthi lu-standard noma laminyaka yonke ukuthi ngoJune uzodlula ngoDisemba uzodlula nangoDisemba phinda adlule. Ngabe mina mayikhipha leso sibusiso sisuke singifanele na? Nala ekhaya soshumayela uvangeli ukuthi abantwana behlangene benzela ushembe
zihlupha ukuthi ungasali lapho, zihlupha ukuthi mawubuka uShembe ehamba ku red carpet eyongena etendeni lisuke lilungisiwe eyosika lelo khekhe, ngabe mina njengomuntu omusha weNazaretha noma wasevumani ngenzeni kuleyo nto? Ngoba njengoba usihlalo kade ekhuluma, thina asinakho ukuyala abantu abadala, kodwa thina sisodwa sabantwana siyakwazi ukuyalana ukuthi umntwana kaShembe kufanele ahambe kanjani, futhi yini into ekufanele umntwana ayenzele uShembe. Ngoba sibe nenhlahla abazali bethu basibeke ekukholweni, abanye babo abethu abazali bakholwa bashiya abazali ngemumva, kodwa bakuvumele bese bakuthengela umNazaretha. Kunjani ukuhamba kwakho lapha ekhaya egcekeni njengomntwana osekhombisile ukuthi wena usuyiNazaretha? Elinye lamathempeli angakhona ngala kwaDukuza, safika sikhuluma indaba yeNabathu, wathi umama inkingi yodwa ukuthi make baqala ama-practice ababebesezwa emakhanda, umuntu uthefika ebegxuma efuna ukugijima aye practicing engenze lutho, bese kuba thina ngathi nabathu kasiyifuni, kanti izona ingane engenzi kahle. Angeke ngithiphise. Uyabona umuke nje wazazi ukuthi une practice, waqhamuka sathi siphuma isikole waqenqeleza ubheke ekhaya, wafike wenza imisebenzi yasekhaya, uyoyenza mhlawumbe insuku ezintathu, kodwa ngosuku lesi4 uzwe yena umama ethi phuthuma practice phuthuma. Kodwa uma uke wahambisa phambili ipractice wakhohlwa ekhaya, ngisho uShembe ngamfuna umuntu ohambisa ukuhambisa inkolo abe muhle esontweni kodwa abe mubi ekhaya la aphuma kulo. Kuthiwa makhuluma umshumayeli usibanibani usuku maqala kuze kuthiwa ikholiwe lengane ingcwele, kodwa ekhaya mangabe umama ekhuluma noma ubaba isukuma iqala ithizisana nezilamana nayo. Iyona nto sinabathu esiyidingayo ukuthi abantwana bathi besondela kuShembe, kodwa babe nabo futhi abantwana bebahle emakhaya la abaphuma khona unqonywa kabili, uthola isibusiso sasekhaya uphinde uthola isibusiso sesonto, ngoba noma uShembe ekunika isibusiso sesonto kodwa umzali wakho khumbula ubhale uShembe ubhale yena wathi indodana engahloniphi uyise ayibulawe, akakhuluma ngalutho ngesonto. Uthe engahloniphi uyise kayibulawe, ngakho ke uma ungahloniphi wena ekhaya vele nasesontweni uyoba muhle nje ngaphandle, kodwa ngaphakathi ngeke kuze kube kuhle kuwe. Ithi enye insizwa sengihlala phansi izeni nendodana inesisebenzi ekhaya, yathula lensizwa noma lo baba wathula wayesekufika isikhathi sokuthi lo baba adlule emhlabeni. Mayesedlulile emhlabeni unamafa una yonke izinto ezinhle, kwasekufika isikhathi sokuthi kufanele kufundwe iwili yomuntu ongasekho emhlabeni, ukuthi ke lo baba lona izinto zakhe uyishiyile. Wabiza ummeli, wabiza indodana, wayesebiza nesisebenzi, yabe iwili seyibhaliwe ukuthi wena mntanami okwakho lana uzothatha okukodwa awuyikhona ukukuthanda kakhulu ezintweni zami, ozosala konke okwesisebenzi. Yathula yasithi ngikunikeza isikhathi sokuthi uhambe uyocabanga mawusuready ukuthi ezintweni zingababa wakho njengoba bebhalile eyodwa leyo uzoyithatha, iyona ezobe yakho, kodwa zonke lezi ezinye yahamba lensizwa yacabanga ubaba benestays, ubaba benamabhizinisi, ubaba nezimoto, kodwa mangithatha imoto ibhizinisi ishe lesisebenzi konke kusale esisebenzini. Uma ngabe ngithi ngithatha umuzi mangithatha ibhizinisi imoto laba esale ndoda engane ngishiya la ekhaya. Yathula lesi yasiyamthinta umeli yathi hayi sengicabangile, woza mmeli sengiyazi ukuthi yiphi le ngizoyithatha. Wayesethi ummeli before ungitshele ngicela uqinisekise ukuthi umqondo okusawushito wathi hayi sengiqedile. Wathi uthatha kuphi?
wathi angithi zonke into ezikababa ngakhetha yodwa wathi ngikhetha isisebenzi. Wathi isisebenzi nasa ngithi bewesikababa wathi ngikhetha isisebenzi wathi zonke izinto lezi ezowela esisebenzini vele sazobuyela kimi ngoba nesisebenzi yesami. Nawe mntabusha nawe mNazaretha sengihlala phansi maka wakhetha uShembe wangakhetha into ethile kuShembe zonke into ezinhle evela kuShembe kuzoba ngezakhe inkosi inibusele ikuzwile. Oh kuthula oh kuvele Nkosi ngiyakhetha unyazi phezulu uDumisani impethelelo umthetho siyabonga bangcwele benkosi kumnandi ukuba eNazaretha kumnandi ukuba eNazaretha ngasijaji isikhathi kodwa ngiyacabanga ukuthi asisekho ngizocela nje mntamkhulu noma emuphi ovunyelwa umoya angithindele isambulo 7 ivesi lika 13 no 14 kuphela. Ngiyafisa bangcwele ukuphamisa kakhulu igama lokubonga. Ngibonge ekuqaleni isihlalo sesithathu inyanga yezulu. Owehlisa lomkhosi wenkululeko yentsha. Emazulwini singezazi izathu kaNkulunkulu kodwa ngiyacabanga ukuthi wayenzela khona ukuthi siqeqeshane, sicijane ngalowo nalokho njengoba nje siphezulu lo msebenzi egameni loNyazi. Amen. Bangcwele ukuhlangana kwethu kumnandi kakhulu ngiyabonga. Dukuza namaphethelo. Ezindlamafa sonke zimenyiwe aziyongena okusine masangweni alabongwe uJehova inkosi enamandla onke izindama onke zimenyiwe aziyongena osilemaza magabo Jehova inkosi enamandla ngicela ungithintelana mntamkhulu 7:13 isambulo. Amen. Laphendula elinye ilunga thiwa bangcwele benkosi ngiqale phakathi ngenxa yokubuka isikhathi kunembuzo yaba khona ngaphezulu kodwa thiwa laphendula elinye ilunga uqhubeke namntapho mbele lathi kimi laba abembethe kumhlophe bangobani na bavelaphi na ngathi kulo Nkosi yami uyazi wena lathi kimi laba ibona baphuma ehluphekeni okukhulu
bahlanza izingubo zabo bazenza zibe mhlophe ngegazi lewundlu. Amen mntamkhulu, uNkulunkulu akubusise. Bangcwele kungifikelile noma kuyangifikela noma kuhlezi kungifikela ukuthi njengoba sikhona ngiye ngithi ke mina alikho iphambili elingaba khona imuva lingekho. Futhi noma lingakhona imuva kodwa wena mnikazi walo uma ungaliqondanga kahle imuva lakho vele nephambili lakho uzohlezi uphumputha. Ithi incwadi engcwele ke ukufundwa manje umntakamkhulu uthi la phendule elinye lamalunga lithi laba bangobani na, la bese liphendula futhi elinye lathi laba yibo kanye Nkosi ababuya usizini bembathiswa ingubo emhlophe. Singakujabuleli ukuthi sibe kule ngubo ngoba usamile umbuzo, uyimbathile ingubo yomNazaretha kodwa uyiNazaretha na? Okunye ungayimbatha futhi mhlambe uzama ukuba yiNazaretha, ngabe uyilo ngakhona kaThixo wethu unyazi bezulu, ngoba sikhona nje sinoThixo bahlukahlukene. Nomunye uzoya esontweni nje kusasa uthi uyakuThixo, kade beya Good Friday nje ngoApril bani ade bethi bakuThixo bese bethi bayePhasikeni, asazi ngasigxeka sisoli futhi. Kodwa bangcwele ngiyafisa ukuthi siyalane singabantwana ngeqiniso lonyazi ngoba siseqinisweni futhi siphane amandla nesibindi ukuthi ngayikhathi zonke sibambisane ukunqoba idemoni. Ngiye ngizwe kuthiwa umthandazo wabantwana unamandla. Bengihlezi ngikuzwa kodwa nami ngibonile-ke, angibonanga phesheya kolwandle, ngibonela eVumani. Bakhona abangcwele silikhiphile iva lomhluhluwe. Ngiyabonga egameni lonyazi, amen. Cha bangcwele benkosi, ngingekho kokuningi. Ngiphamisa nje kakhulu ukubonga kubafowethu sebesiphila bokonzo. Empeleni mangingasho nje nami bese kuchaphela angivele njengomona waseVumani egameni lonyazi, amen. Bayithintile abafowethu indaba yobhudi abaphinde befuna ukuba osisi. Nami ngixoxa kakhulu lokho. Ngiyaxolisa ukuhleka. Kodwa ngiyaxoxa kakhulu lokho ngoba zikhona bangcwele asikisi sikhona insizwa. Uthola insizwa ikukhonzile ngokwakho kodwa uhamba ubodi no lensizwa thanda kahle ayingikhonzile. Kunomehluko ke ukukhonzwa insizwa. Hayi insizwa ingikhonze ngokukaNkulunkulu noma ngokukaThixo. Bayangazi abanye ngicabanga ukuthi ngiqala ukufika eThempeli high school. Ngake nemiyeke ifika la bayazi omfowandulu. Omfowandulu bangikhumbula. Benginemiyeko ade ngihlala kakhulu empangeni engigolezana. Kwakungehlela nami umfowabo amakhulanya. Kwakungehlela insizwa icabanga ukuthi nami ngibamba ushunwa kade cha. Ngenhlahla yayo ke ngabe sengiyabela nje impama ezimbalo ezimbili ezintathu. Ngenzela ukuthi phela nayo uNkulunkulu ayikhumbule ngelinye ilanga, yabona. Ngayipha isigoqo esincane ukuthi ayizama ukugxeka ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngiyithemba kubazali bami. Kuthiwa makuzelwe intombi, mama nobaba kuthiwa bayebethi zangena inkomo. Sibhekile ke bodadewethu inkomo zoba. Ayingapheleli kubafowethu amajida. Yabo. Njengoba sikhona futhi kuthiwa esiZulwini makuzalwa insizwa kuthiwa wanda umuzi. Boma bethu ngicela nje ukunithembisa ukuthi sikhona. Noma abiphi inkinga mhlambe engase inivelele nje la eVumani sikhona. Mhlambe omunye ngabona abafanyana kodwa khona sikhona. Futhi inkani yokholo kodwa. Ya seyishova inkani yokholo kodwa. Ngoba nedemoni selishaya kodwa ushuna onyazi. Inkosi busamazi, amen ngiyabonga. Sibonge kwenhlalisothi elusha laleli bandla amazwi amnandi esebesiphe wona. Sibonga kakhulu bantwana benkosi, inkosi nibusise. Sibonge nje kakhulu thina bala eVumani inhlahla ngoba kuyinhlahla thina esehlele siya kuJulayi sibe nalenhlahla uNkulunkulu sesiphe yona. Ngibone ukuthi ingilosi la eVumani inamandla.
yabona abantwana benkosi ziningi incwadi beyifunda nezimemezelo kodwa lo mhla ka6 lo ukuthi kuzoba nenkonzo hayi zonke ziphele nganeno kwase kuyathula nje okusho ukuthi akukho ukusiphazamisile hlala nje nenabe sihlalo ku right nje kusekhaya la ngisho ke mina ngithi khona ingoma ngizoyikhulumela phansi ukuthi ngabe izindlu zodaka kodwa kusekhaya la ya kusekhaya labantwana benkosi siyabonga ke abantwana benkosi sizobuyisela umsebenzi kaNkuluNkulu ngesihlabelelo sesihlanu ngizocela inhlasuthi usanele Madondo esihole ngaleso sihlabelelo inkosi yakumbusisa inkosi bosisa uphama kwabayingcwele Bata bate